Njani lona? Ngiyaphila mzo, njani? Ngikhona. Hayi, akukho nje okutheni, awekho futhi amaningi. Bengizokubingelela nje kuphela bese-ke ngizokukhumbuza ukuthi hhayi usemuhle njengayizolo. Hawu, kahleke nje mzo, bekwanele nje ukungibingelela kuphela. Hawu, phela ukuthi bakuthatha abangcono kunami lokho akuchazi ukuthi usukhiwa, ngisenalo ilungelo lokuncoma. Oh, xolisa umoya wakho wemzo. Kade nje zadlula lezo nsuku zomngane. Mina sengikhulile-ke manje. Inkinga zadlula kabi ngenhliziyo enexhwala. Inhliziyo yami ayikutholi ukuphumula ngayo. Ngiyaxolisa ukuba ngangazi ngangeke ngize ngikuthande, ukuba ngangazi ukuthi uzosala uzwa lobu buhlungu. Kodwa amathemba ami awashabalalanga ngawe. Ngimile la wangishiya khona. Vele uxole ndoda. Mina sengikhona 14 ngidonsa ingqola senginengane. Ingane eqeda ukwenzani mina leyo? Thina sesifuna yena impela umuntu oke wawa waphinde wavuka. Phezu kwalokho nje. Mina ngiseyena lo londi lo nganguyena, ngicela wamukele nje lokho. Mina ngibona sengathi izibazo osunazo beziwuphawu nokuzongihlola nje nokuzongivivinya ukuthi ngikuthanda ngempela noma nginalo ngempela nothando ngeqiniso. Hey wena, ngathi wabuka ama-movie kakhulu usakhula. Ufuna ukungifaka isisu nje ungishiye nengane esibili. Wena nje thola intombi e-right, itshitshi lomhlanga elizokuthanda nawe ulithande, nakho umuzi. Nawe uyayibonela-ke, mina ngeke ngigeje ingoma. Uma ngikuthanda ngeqiniso, kusho bani ukuthi ngenze ngikunakekele wena nengane yakho uma kungenzeka futhi sikhona isidingo? Hayi, ngcono uhambe mfethu mzo, ngoba mina ngifuna nje ukuhlanisa nabantu bakini. Uthandane nomuntu ozele wena ungazele. Cela uhambe mzo. Hamba mzo. Awu ngimile la, ngimile la bangishiya khona. La bangishiya khona. Oh, hayibo, guqa. Ha, ngeke bo, kanti ufuna ukuzibutshela wona nabazali ukuthi uthatha umuntu. Hey, wezama sisi, uthanda libona. Futhi alisophinde ke libone kulezi insuku zethu ngiyakutshela. Mina nje angisamboni ngempela ke manje okwanelisa inhliziyo yami ngoba bonke bayefana. Kanti cha bafana. Uma ungayina nje isikhathi esanele sokukhetha, ungamthola ozoba right. Mina nje ngakhula nginephupho lokuthola intombi into engizoyithatha ngishade nayo, kodwa buka manje ngiseyishimane. Ukuthi nina ngamavila. Nilinda ko Facebook igebengu zamashiya nama makeup, niye ukuya emfuleni niyofuna intombi zangempela eziphilayo. Kodwa phela ngeke zimqomo umalala endlini, zifuna umavila emfuleni ngakubo. Ngiyabonga. Oh. Hawu, ebakithi. Hawu, bengibuza nje waphela nhlane hamba nobabili, namhlanje uhamba wedwa. Oh hayi, ukubo. Hawu, bokumtshela ukuthi ngikhonzile. Wena wadlala ngomngani wami, lapho ikuthanda kanjani? Eh yabona futhi uthanda ninaqiniso ngempela. Bangani wayibhayiza nje. Hawu, wayibhayiza? Ebhayiza kanjani ngoba wena wabreak omunye umfana wakumithisa? Nanokuthi ngahlala phela kwabanye kwabheda. Okusho ukuthi iphutha labakini. Kodwa bakithi akasale sexola. Ziningi nje intombi ezinhle la ngaphandle. Yingakho ke ngeke wendlulise lowo mkhonzo ngoba kwakhona lokho kusewumzuzu inhliziyo ebuhlungu. Ey asiyeke le ndaba yephara nengane nami siyakhala manje. Sekumele ngiyenzele idemo. Awu. Hey boss. Wangcono wafika la sengithi ngiyasuma ngiyahamba nje phela ngibona usaqhamuka. Ubusufuna ukuqala lobo umama bakho ke njalo usuku uhamba ungawusamfoneli ngani? We, angani uyazazi ukuthi awulibamba ucingo. Awucabange sengithenga ama minute awu 100 for wena nje. Ngeke ukubone lokho. Awukhohlwa ma minute. Nginendaba zakhe engiphathele zona. Ulonde uthe angokhonza. Ayibo. Engisuka ngani? Ayi nama ngazi. Yabona ngimgivile ngishiye ngingalazi. Ngamtshela ngathi wadlala ngobra wami, wambukanisa nomphakathi ekubeni ayikuthanda ngeqiniso. Hayi, sike sathi njalo ukubonana naye, sathi uxoxa xoxa nje. Nakuba ingekho into etheni esikhulumile naye yabo. Oh, manje pho uma engathi buyelana nani naye, ungamxolela? Ayi yokudako wabamagana umuke wabuyela lapha. Phela sekuyiscrabber lesi asebemvithizile lo yamuntu. Anoma ubuyela lapha bafo kodwa ungafaka amazinyo. Wena into ofanele uyenze nje, dlana ikhekhe kuphela bese ugcela empunzini. Nami bengicabanga lokho. Uzokhumbula phela ukuthi ngisathandana naye. Ngaze ngize ngimthola ngimshibelanga. Manje nje ey nginaso leso stress sokuthi lo muntu lo wangibambisa udongo isikhathi eside. Lokhetha ngimlindo selitshitsha kanti uzokhula agcina apha abanye. Hayi siyezwakala leso sizathu, ngingabuye ngithethelele boy. Awuzame-ke ukumkhenqa. Ngathi ngiyakuzwa. Ngoba ungibizela amakhosi ombeni nje wazi kahle ukuthi ngizele, chazani ngempela. Yazi ukuba uze nawo nje ingane bengeke benankinga. Ngicela uhlale phansi phela. Hawu, siyabonga. Next time ke woyiphatha ingane yazi. Awu ngeke-ke nje ngiphathe ingane ngizoyishayisa ngey'nyoka la. Ngiyothi ngangiyisaphi nje ngempela. Ngizwile yazi nomkhonzo wakho, ngijabule kanjani yazi? Awu bakithi. So ucabanga wafika phi ngalola daba esake sathi ukuhumusha kancane? Ukukhonza khona ngikhonzile, kodwa ngikubonanga kubalulekile. Okucabangayo nje ngikubonanga kubalulekile ngoba akukho okuzoshintsha lokho engakusho. Awu, azabuhlungu lawo mazwi, kaze wawungizondile. Mhlawumbe wena nje wayesondeza emlilweni wokuthi, kodwa angikusoli-ke phela wena wawungazi. Yazi uthando lami ngawe, wehluleke ukulubona kwasekuqaleni. Namanje usehluleka. Kanti ngempela konakalaphi? Mzo mina ngakhula ngikuthanda. Mhlawumbe ngabe sisathandana ukuba mina ngaba neqiniso. Umuntu owona yonke lento le yimina. Enganinakho nje ngiphambi kwakho. Ngalolu phawu awuboni ngani ukuthi ngikuxolele? Awu ngabe ngiyakudelela ukuba ngikuvumele ukuthi ubuye kulobu buhlungu engakuzwisa bona. Ngiyacela ukuthi ungidedele ngenhliziyo yakho emhlophe. Ngiqhubekele phambili ukuze nawe uzothola ukuphumula. Wena wangithanda ngisaliyitshitshi ngisaphelele. Manje angisahambi-ke ngedwa sengiwu-code 14 futhi onomthwalo. Kumanje nje ngijezela izono zami. Ngiswele ngisho imali nje yokulungiselela umntanami ukuze ahole njengabanye. Angicindezeli nobuhlungu obhekene nabo nodlulwa kubo njengamanje. Kodwa ngiyafisa ukuba ngabe konke lokhu kwenzeka sisathandana nawe. Bengeke ngivume nawe. Hey Mzo angihambi ngoba sekuluma amabele nje kusho ukuthi ingane yami iyakhala ekhaya. Okay, hambe kahle. Yeah. Ubani lo? Mina Mvula. Hayibo, Londi. Wala ebusuku yini kwenze njani? Hayi ngizokubona nje. Why? Ngizokubona nje. Wahlala phansi. Hey, madoda. Konke kuhamba kahle kodwa. Ingane i-right ekhaya? Yeah, i-right. Ungamangali-ke uma uzoyiphuma latshwala ngithe nje ukuthinta kancane ukuze ngithathe isibindi sokukhuluma nawe. Kanti-ke besingekho nanesidingo salokho. Angithi uyazi kwakudalo nje vele ukuthi wakusekhaya lapha kimi. Hhayi akukho nje okusene engizokusho. Ngizokutshela nje ukuthi yabo ukuba kuthiwa izinto ziyaqalwa phansi. Ngabe ngiyaqala phansi ngilungise wonke amaphutha engawenza. Mhlawumbe usho uthini ngalokho? Awucacisi. Mzo, angizile ukuzoyincingela la kuwena. Phela nje sengiyabona ukuthi nawe ungithanda ngempela futhi wangaba umnyeni wami weqiniso. Wayekhuluma kanjalo ngoba phela mina ngiyafana nabo bonke abafana bakweminye imizi. Awufani sidalwa-ke yazi nabafana bakweminye imizi. Kanti ngabe ngifuna nje la? Ngiyakuthanda Mzo. Ukuthi ngoba lokho ngeke kusavela kahle ngoba sengikone kakhulu empilweni yakho. Asikho kodwa isidingo sokuthi ibalele zonke lezi zinto oyishoyo ngoba mina angibona umfazi lapha kuwe. Wazi phela. Wazi. Ngathi usufuna izinto ey'nkulu kakhulu Mzo. Mina ngizocela intethelelo kuphela njalo kuwena. Iyangidla ngempela lento empilweni yami. Kwenzakalani la? Hayi lutho, akwenzeki lutho. Ngibuza ukuthi ufunani la lo mama ozeleyo onika nobisi zingaki iy'ntombi? Hayi bo, ngathi uyakhohlwa phela ukuthi lo muntu ngeke ngathandana mina naye. Naye i-past tense lokhuluma ngayo. Uyamazi insukuzela nani ngoba ahluleka kuyiqoqa kwasekuqaleni enzela ukuthi uma eseshayisile ebuye kuwe. Ehlisa umoya sisi. Ehlisa umoya. Mina ngithandani naye. Lo muntu nje bezoxolisa kuphela. Uyazi ngithi ukuduma kwezulu kuhlola ukuna. Baleka ngazo zombili kule ntombazane. Izokubambezela impilo yakho yonke unganakile. Azebe lapho ishiye noba ingane yakhe. Mayike wabuya nje la mina ngizomfaka unyawo ngoba ufuna ukubulala indlu akithi sibuka. Nakho futhi ukudla, usala udla la. Ulale kahle kodwa mntakababa. Maze khona impahla eyingcolile ungayiletha ngikwashele. Hayi khululeka ngindawo namhlanje ngikhona ngizoyiwashela. Mfethu, angixolisi ngalokho kwenzeka izolo ebusuku. Bengingaqondile ukulwa nawe nokukuthathela inqumo, kodwa bengizama ukukusiza nje. Oh. Bengingaqondile ukukhothela umuntu ongathandana naye. Kodwa bengibabaza ihlazo lokujola nomuntu onengane wena ongakabi nayo. Mzowulondo usemdala kunawe ngempilo. Futhi usephambili ngo-1-0 score. Ngalokho-ke ngeke usakwazi ukuvuma ukuthi umlinde kwezinye izinto othandweni lwenu. Kodwa ngikunqumela umntakababa, angilazi ubambo lakho. Kodwa uma kuwuye, ngihlala ngezansi okwesicabucabu. Wafika kulondo wakho-ke izolo ebusuku lapha endlini. Hey, unamanga wena. Ubumdlele muphi umuntu wakho umthambisa? Manje uphikisa mina. Hayi kahle. Hayi kahle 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 qamba manga. Angazi nami. Ngicabanga ukuthi kodwa isibindi usithole otshwaleni lo bebemnuka emlonyeni wakhe. Ngoba noma ekhuluma nje ubumuza ukuthi hayi uyandweza lo muntu. Hawu, kanti ulalile naye ngoba usuzwa nanotshwalo bese mnuka emlonyeni. Lutho, kuphi la? Kuvele kwangena usisizama lapha lagqunqa lamnyama endlini. Elapha kamfuni nakumbona yezwa. Yo, uthi uzongithilela namarabe awathola ezweni. Ho. Ungenaphi manje lo? Eyabona futhi ama firstborn nokuzenza ama deputy parent. Kodwa wenze kahle wangamshibela ngoba ukube uwe wamshibela ebezoba nalokho ukugwajisa ethi ena umdlongolile. Manje ngiphelele phi indaba yena izolo? Umphelezelile? We kuphi la? Ukufika kaSisuzama laphana bengathi kufika eNIU mfowethu. Waphuma ngesamagundana. Namanje aza ngigaxhumana naye ukumfonela nje ngizwe ukuthi uhambe kanjani izolo. Sike sixoxe nje nangento eyenzekile. Kodwa ke ndoda kuyofanele ukuthi umthinte uxolise kuyena uyithobe. Ngoba ukwazile ukuyinikeza isibindi sokuthi akwazi ukufika kuwe. Usho kanje? Phela khona la ebheke la ukhokha khona kancane kancane. Angithi wena wathi ufuna ukudla ikhekhe wendlule. Shuthi kuyodla kudala ke boy. Hey, Ndumiso tanga amashini. Hey, phara mfethu. Hey, kuhamba kahle kodwa. Kunjani ukushisa la emakhaya thina siyafa le eGoli? Hey, wendoda ngikhipha umkhova etsheni nalapha emakhaya uzofike kufaneke naseGoli. Awukhipha amaswidi phela, hawu utshotshile, awuthi ngikubambele nanesikhwama. Hayi, wenkabi noma ungasalisa usiyeke isikhwama yabo? Engingakusho mina wenkabi yami ukuthi asale sesidibana ntambama eqhomoloza sibamba amabhiya ambala sekuyoba wona ke amaswidi akho ke lawo yabo? Hayi, akuhluphi kaba. Bana awungitshelwe kahle. Iqiniso ukuthi usiwavele wamlaxaza nje kanjalo uLondi. Buka phela wenkabi. Angizani nomuntu ongenangqondo mina. Nakhona nje sasingathandani kwakuyi one night stand nje. Manje ngoba eshizela kanjena nje mfowethu nengane, usho ukuthi wena ucabangele nje umphefumulo ongenacala. Usho bani ukuthi ingane yami? Yabona nje loya ngangimhalela nakhona kwaqondana nokuthi ngamthola edakiwe ngamthatha ngamisa endlini yami ngafike ngamshibela one time. Ngeke kube nayo isho ngesidaka ukuthi ingane yakho. Kodwa ke asiphume lapho. Mina nawe isiyodebana eqhomoloza nakhona usuzothatha amaswidi akho ke yabo. Hayi akuhluphike makunganjalo sengiyobona ngawe. Nazo. Ngiyewuthi. Jikile. Nakuba nje ngakithi. Ngiyathemba ngixolise ngokwanele ngendaba yezolo futhi kwezwakala. Angicabanga ukuthi sisazobuyela kuyona. Ngiyakuzwa, kodwa yazi khona ngifuna ukuthi ukhanyiseleke kuko. Uma sibuyelana, ngicela uwazi ukuthi mina ngisayifuna enye ingane. Mhlambe ngingazala after 10 years. Yabona ukuzala kuhlukumezile umphefumulo wami. Uyicabangisisile ngempela lento oyikhulumayo noma nje uvalela mina? Okunye-ke nje angikwazi nokuthi usulale nabantu abangaki futhi angifuni nakwazi. Ngicela ukuthi uye eklinikhi ungibuyele nemiphumela. Nami ngizobuya neyami ngoba ngihamba njalo mina ngizele ngiyancelisa. Okugcina-ke nje ngicela ungangijahi ocansini. Uzozwa ngami mase umzimba wami usu-right for umuntu wesilisa okwamanje nje awukamdingi. Hayi, ake ngithi ngiyakuzwa mhlawumbe. Hayi, izobonana-ke mfethu ngizokubona. Okay. Asinengane ekhalayo nje somfana. Noma yimi engasaphile ekhanda. Hayibo. Ikhala ngaphi ingane? Ayikho futhi lana. Kanti ikhala ngaphi le ngane? Anti. Hawu mntakabhuti, ngiyakubona uqhamuka ngiyayibuza ukuthi ubani lo qhamukayo. Phela bengazi ukuthi ukhona mntakabhuti utshotshile nje soke sithi lamaswidi. Lelanga libale sothiwa no drink. Hayi ngikhona anti ngifika izolo. Nalokho ke lokho kwamaswidi into esizoyixazulula leyo. Ukuthi ngithi angikubone ngoba phela khona engifuna ukuxoxa nawe la. Okunjengani mntakabhuti? Ngithe mangivuka ke namhlanje ngavuka nephupho elibi. Ephusheni lami bekungathi ngisehlathini engathi khona la ehlathini nginodongo indawo nje eyihlane. Ngithe sengiphakathi nehlane ke lapho ke ngezwa kukhala ingane kabi. Nakhona yakhala ingane ngathi ngiyayiqalaza ingane ngiyayiqalaza ingane angiyitholi. Ngayibheka ingane ngaze ngajuluka ngaba amanzi te mangiphaphama. Nakhona ngakhathazeka emoyeni wami ukuthi kahle kahle zithini because angaze ngaliphupha iphupho elikanje. Ngihlezi ngiwaphupha amaphupha okuthiwa mabi kodwa leli elikanje cha liyinkinga. Ngase ngakhathazeka ngendlela yokuthi angizokuxoxela yabo. Mhlawumbe ngizokhululeka nami emoyeni. Hey mntakabhuti, lizakwala lilibi impela leli phupho lakho. Kodwa ngendlela elivela ngayo kubukeka ngathi kunengane ecashile kulabantu benu ngoba phela labantu benu ingane bayayifihla. Mhlawumbe kunengane ezoqhamuka noma esacashile noma efuna ufune ukuhamba hamba ulifune leli phupho lakho uyifune lengane ngoba leli phupho lakho liqonda okuthile okuzohamba hamba likuvimbele naseyintweni zakhe ezithile uma ungagcini ungayitholanga lento ngoba kunje mhlawumbe livela ukuthi ufune kunakekele lengane ngoba uthola umsebenzi nje mhlawumbe uveze ukuthi ufune ukunakekela inakekele lengane. Angicabanga ukuthi ngingaba nengane mina. Nandumiso nabe niyifaka nje lapha nalapha manje kuzokwenza njani ngoba phela kuyacaca leli phupho liyakhuluma impela liyakhuluma ngelivele kanje futhi nabe ngicela wonke amantombazane lawo. Hello, sawubona Londo, njani? Ngiyaphila, ngikhuluma nobani? Hawu, awusangizwa? Yimini uNdumiso baba wengane yakho. Ubaba wengane? Usunengane nami manje wena? Uyithathaphi? Hawu Londo, musukhuluma kanjalo. Kuzomele sithole ithuba lokuthi sikhulume kahle ngalolu daba. Hey hey hey, angikhulumi namaphara mina. Ngixolise futhi nangendlela esahlukana ngayo. Empeleni kwangazi inhloso yami ukuthi izinto zenzeke ngendlela eyenzeka ngayo. Okunye nje, ngifisa ukwazi ukuthi mina ngisakuthanda. Ngisenalo uthando lwakho. So kuyongijabulisa ukuthi siphinde nalolu daba. Sithole isikhathi sokuthi silihlaziye kahle. Hayi. Athi ngivala ifoni yakithi. Hawu mzo awusho. Umgcine nini uLondi? Angikambona ndoda yini buzelana. Hayi ukuthi mfowethu yabona isimo sale yantombazane eyisiyangithinta wendoda. Bengimane ngisho nje lapha ukuthi awushaye wendlule. Uyabona ndoda le yangane iyakudinga empilweni yayo. And futhi uzoba lusizo olukhulu. Hawu pha. Uweni lo. Kade kusuweni lo ubungitshela ukuthi akusafanele ukuthi ngimxolele. No, ukuthi ngiyazi wena mzo ukuthi deep down loya muntu loya wena uyamthanda. Ukuthi nje ushawa ukuthi awusamethembi. Ndoda awuzama ukusondela empilweni yakhe ngoba uyakudinga. Kodwa ungafaka amazipho ngoba loya muntu loya ngiyambona udinga impatho mfowethu. Ngiyokwenza njani ke mina uma eseqoma ngikhona? Okanye sebuyelana nobaba wengane yakhe ngoba oqala nje angibazi ukuthi behlukaniswa yini. Hayi yabona wendoda uma uzokhuluma leyo. Yambona nje uNdumiso. Akayifuni nakuyibona nje le yangane eduzane kwakhe. Akayifuni. Awu. Futhi ke uthi kwaba yi one night stand. Nakhona futhi uyayisola ngoba uthi kwangane nje akathembi ukuthi eyakhe. Yey ungayibona imithetho emisha senayo leya muntu loyana. uDion uqobo lwakhe buyelana nendidana ngiyakutshela. Uthi manje akasafuni yena ukuba nengane manje. Kodwa njalo ingane unayo uyizele. Shuthi akafuni ukuba neyami. Enye into ukuthi angihambe mina ngiyo-check-a. Okungenzeka ukuthi phela uchaza lokhu ukuthi asangethembi mina. Uyangixaka ngoba phela ubuye ezweni angimazi. Hayi, khuleka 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 umzulu. Uyambona uyamuntu loya usayihlanyisa ukuthi phela vele angithi ngeke ukwazi ukulungisa umonakalo kwa 5 years ngo 1 minute. Wena nje mlindi umuphe nje isikhathi. Ufunani la wena? Hawu Lord, ungayithathi ngempi le nto le. Ngoba uma uzoyithatha ngempi sizogcina sihlukana, ungasangizwanga nanokuthi ngifuna ukuthini. Vele akukho nje engingakusho ngaphandle kokuthi nje sowetha ngenakithi. Hey, ngaze kusasazele ngezinja mina. Okungilethela ukuthi awusabamba ama-calls ami. Kanti bengifuna siqede le ndaba yengane nokuthi ngazi ukuthi ngiqala nini ukuyondla. Vele nje ingane akusiye yakho. Yasethaveni lo singayithola khona. Ngakho nje angifuna ukukhohlisa ngodlisa ingane ongasiye yakho. Londi, ingane yami bakhulumile nabaphansi ngephupho. Into engifuna ukuyenza njengamanje, ngifuna ukuthi ngiyondle ngoba uma ngingayondli ngizofa. Kimi-ke nje kade wafa. Wena ungakholwa uma ngavuka umuntu ethuneni? Cha mina ngeke nje. Mina sengixolisile. Icala legquphu salisele ngakuwe. Nomntandane bendodana yami sebusezandleni zakho. Indlela engangikuthanda ngayo, ngangacabanga ukuthi wena ungalahla mina negazi lakho. Kusho bani ukuthi uthando lakho kumina laphela? Kwanawe uma wangakuthwala ekhanda ukuthi ingane akusiye yakho, lokho kwangabuqeda nya ubudlelwano. Cabanga-ke lapho ngithi ngilungiselela ukugeza nje ngibeka amanzi. Nakhona ngiphuthume etown. Sengithola ucingo lwakho. Kazi kwenze njani manje? Nginenkinga lana. Inkinga yami iqondene nami. Kodwa-ke nawe ungagcina ususola amachaphazelo njengomuntu engithandana naye. Sengifisa ukwazi ukuthi into ekhathazayo. Kufike uNdumiso lapha ngasekhaya. Ungitshela ukuthi nje usefuna ukondla ingane yakhe yena manje. Hayibo. Bengingathi uthi wayiphika. Wathi akusiyona yakhe. Kuza kanjani manje ukuthi usefuna ukuyondla? Anginalo iqiniso eliphelele. Nakhona uthi unamaphupho amabi. Athi akondla ingane yakhe la ayiphikayo ngoba eyakhe. Manje uthini umbono wakho ngale ndaba? Noma usazoyibuyekeza ucabangisise ngayo? Angazi. Usazoke ngizwe nabasekhaya ukuthi bathini. Kodwa mina ngokubona kwami bengeke aze ayinuke. Ezwe nje ukuthi kubuhlungu kanjani ukuphikela ingane umene umazi umuntu akumithisayo. Lalela. Ekucabangeni kwakho iyodwa into engifisa nje ukuthi uyikhumbule engasali kwakho umqondo. Ukuthi njengamanje unomuntu wakho omthandayo. Ongeke avume ngempela ukukubona usondelwa enye indoda engathandani nawe. Cela ukuyogeza ngedrobheni. Hey Ndumiso ntanga kaMashinga, awusapheli kulesigceme sami. Yini khona usuyibonile lapho isedlisa satshanyana kuyo? Hey. Phara. Ukuthi awazi wena nabantu abazi. Kulikhulu ukuba indoda. Yini sekwenze njani? Ngibhizi ngehla ngenyuka ngilungisa indaba yengane yami le engayiphikayo. Manje uqonda ukungitshela ukuthi senibuyelene futhi noLondi? Hayi akukho njalo. Mina into engiyifunayo nje ukuthola ingane yami ukuze ngizothola nokuthula la emqondweni. Bese vuma. Phela wena wambukanisa nawo wonke lo mphakathi. Phika ingane yakho. Uzomela ngibe neplan njengendoda. Ngingabhamazeli. Kanjani kodwa Ndumiso? Nenkukhu ibanjwa ngomgqakazo kanti nezulu sithi zibanjwa kwezodlayo. Mana-ke uqonda ukuthini baba? Uphumele obala mhlambe nami ngingakusiza. Uyayithanda indaba wena? Hayi. Uyayithanda indaba wena? Hayi. Ephara ngathi sesinenkinga entsha futhi la. Yani manje futhi leyo nkinga nje. Lo mfana lo Ndu ngathi useyayivuma futhi lengane le ayiphikayo kulondi. Hawu. Ukhathazwa yini pho manje wena mayivuma? Kanti sengingekho khona. Phara understand. Zolo lokhu imina kade thenga ubisi nama nabukele thengela lengane le. Lo mjida lo ekuphi? Engekho etetemuka nezinye igebengu angithi. Nami bengayithandisisi leyo ukuthi wondla ingane yomunye umbhemu. Kodwa ubuzokwenza njani ke phela isimo besiphoqa uyamthanda uLondi. Hawu kanti ubusuqalile ukubanakekela wena baba. Inkinga uyafihla. Phara singahleka nje ukuhleka yabo. Kodwa iqiniso lini? Angithandi ukuthi ulonto asondelana nalo mfokazi lo. Le nto leyo iyongilimaza ngoba nenyama iyavuka qoqweni mfethu. Bafo, awumethembe nje kube kanye uLondi. Usekhulile phela manje. Uyazi futhi ukuthi imgile kangakanani le yampisi esikhathini esendlulileyo. Hawu, Londi. Yazi bengilindele ukuthi uzophuma ngegate. Ngizokwazi ukumbona kahle. Cha, kwaneleke nje ukuthi umbone ngazimbobo zofefe lezi. Ah, umfana wami madoda. Cha, cha ngamkhiphi ngale kothanga. Hawu, okay, kulungileke. Umfana wami madoda. Uyaxolisa ubaba ngamaphutha akhe ukuthi ekuphika ungenacala. Sekuyikho ukuthi wayengazi uyezwa. Kwaba ungaboni ngasolinye phakathi kwami nonyoko. Kodwa ungabusakhathazeka. Silungisa lokho futhi kuzolunga. Cha phela ungamuyisi. Uma sekusinda mbuyisa. Vele samele ngibuyele endlini manje. Hawu, didela phela. Hawu. Kodwa ngiyabonga ukuthola ithuba lokuthi ngimbone bakithi. Oh, ngisakhumbula nje. Uthe ugogo wakho ucela nivele phela lapha ekhaya. Uzolanda into kaboy. Yebo. Okunye ke uthe ufisa nokumqamba igama. Sengiyahamba ke mina. Hawu. Ya, manje. Manje senibonene ke noma ngale wakhulumeka. Ya, bese sibonene ke sakhuluma ngokusikhulume. Bayibonile nengane. Hawu. Ya, bayibonile lokho nje vele bengizele ekhaya. Manje igama bayiqambe bathi ba? Hayi, bayiqambile bathe uNhlalenhle. Cha, lihle ke igama lakho mntanami bakithi. Awusukani madoda. Hayi, ngicabanga ukuthi isikhathi sami nesupala siphelile. Sekumele ngihambe. Hawu. Wasukuma nje usuyahamba yini? Mangahambi ngizohlala lana. Cha phela kuba kwengane yakho la. Usungahamba ungadlile ngisho ukudla. Ungaphuzanga ngisho idrink le. Hawu kahle, hlala phansi. Phela sikho ukuthi la angisasihlobo mina ekhaya. Ingane yami ihlobo la. Hayi. Angimazi uma ingane ungalala ngisho nokulala kubo kwamfana. Hayi, cha ngimqala ngawe. Lutho, nginazo ingozi zokulala mina ekhaya. Nendoda yami nje ngeke ikuvumele ukuthi yenze lo mbhedo. Welonke. Ngicela ukubuza. Olami uthando solaphela la kuwe. Asikho nje isidingo sokungibuza lo mbuzo lo ngoba uyazi ukuthi isikhathi sami nawe kade sadlula. Cha, ngifuna ukwazi phela ukuthi sengifuna ukuphila impilo eyiqiniso kuphela manje emhlabeni. Ziphilele phela mhlawumbe uzokusebenzela. Ngicela ungiphendula phela manje ngane yami omuhle. Sengicela ukuhamba-ke manje. Ngizobe ngikuphendula ngendlela. Ngiphelezela okungcono kodwa uzosheshe ujike. Okay, anginankinga. Awu. Hayibo ingane phela le. Ngabe ifunani ehlathini? Ayi kodwa kungabi nyoka ngoba ngathi ifuna ukungimimilitha. Mana angikaqedi hawu. Sengi-right manje. Hayi Noli. Mina sengibonile uthi kahle kahle uyangithanda. Wabhayiza mina kwasekuqaleni. Okunye ke ayi nesitofu sak 6 mfana. Mina ngiyesona ukuthi bengenza nje lapha kuwe. Wena wazi nje walunga kimi kusukela nje emandulo. Futhi nje ngeke iphinde yenzeke lento eyenzekile. Hawu kanjani manje? Kahle kahle asikho isidingo sokuthi ube nolaka. Uphikisa isiZulu phela wena masithi amanzi la kamakhona aphinde ame futhi. Angithi ayibona ukuthi unjani. Uqala ulala nami ungasebenzisile i-protection. Hayi, khohlwa yilokho kuzomele sihambe manje. Hayi si, ngihambe. Hey, cela ujike mfethu ngiyazi indlela ekhaya. Hawu. Ephara ngisekho-ke right manje eish. Hawu, yini manje? Hawu lo ngane udondala bamba ucingo mfethu. Uyephi kanti? Lokuhambe ekuseni phela ethi uhambise ingane kubo kwayo le. Ebethembisa ukuthi uzobuya namhlanje mina ngididwa ukuthi why ngasabambike manje ucingo ngoba phela ngiyafona ngifuna ukwazi okanye ngimhlangabeze. Mfethu eish. Yey uma engabuyi ngizomcaphuna ngalezi ezami izandla. Uzobe ebuke. Ayi uyabona bafo uma uzokwenza kanje, ngibona ngathi ijele lizokulandela. Kodwa akukho konakele. Bengimane ngisamethusa nje uma ngithi ngizompoka. Uyazi nawe ukuthi intombi uma ngabe ufuna ukwakha nawe umuzi kufanele ukuthi ukuyethusa kancane. Hawu. Bafo ngibona ukuthi angikutsheli iqiniso njengomngani wami ngoba uma kuthiwa angikutsheli, eyi uyolithola kabi. Awuphumele obala. Bafo, ngimbhaqile uNdunu noLondi. Uyabona lamanzi awasekubutheke emhlabathini. Vele ukhohlwe nje baba. Khohlwa nje. Ufuna ukuthini? Awuphumele obala mfethu. Before ngikunikezele ifoni ngicela ungithembise ukuthi ngeke udale uwrong ngoba uzoboshwa. Awuthi. Futhi awuthi ifoni, awuthi ifoni. Hayi lutho. Ngifuna ukuyibukela, ake ndise ngibonile, ngifuna ukuyibukela ngiyabona ukuthi obani lapha. Ngizokubambela mina ngeke ukwazi ukuyibambela. Angithi Phara yini uyayibona? manje yini yini phara? Cha ngifuna ukubuka kahle mina. Cho buka kahle, ayithi uyayibona ngiyakukhombisa buka, hayi ukuthinta ifoni yakho. Uyaphi manje manje? Uyaphi? Ungivimbelani? Cho ngibuza ukuthi uyaphi. Ungenaphi wena uma ngihamba? Hawu. Bafo kanje ngibuza nje kahle ngithi uyaphi ngoba usuvele usuka. Ngiyochama lapha etoilet Hayi namanga, awukwazi ukuthi uyochama ukuthi ungasuka ngesivinini esingaka. Awuyi lapho wena. Phara usendleleni yami mfethu. No, lalela mfowethu ngithe mina awuyi lapho. Phara ungivimbe endleleni yami. Nguvimba impela endleleni angithi wena ufuna ukuyomosha lapho uhambe uyomosha leya ngane leyana bese bese kugcineni solwa bakusolwa mina ngithi ngoba yimina uphethe ubufakazi owaziyo ukuthi ena kwenzakalani. Hey phara ungikhombisile ivideo. Usendleleni. No lalela ke bafo ngalo kwalokho phela mina ngizokushaya. Angizwa. Ngithi ngizokushaya. Ushaya mina? Ngizoshaya wena. Hey phara Uqala uqalile. ngizoshaya ba. Ngithi mina ngizoshaya wena, wena. Hey wena. Ngizosase ngikulalela nje ngoba umngani wami. Ngizwe lembudano oyikhulumayo. Ngithe hlala phansi wena la. Uma ufuna ukwehlisa umoya. Wena uyindawo la, wakhile la. Kuyoze usho mina ukuthi hamba. Sithandwa sami, Ya mama. yabona ukuthi ngineqiniso ke. Manje ngikutshela ukuthi ngizobuya kubo wengane. Ayi yabona leqiniso. Futhi akekho umuntu ofana nawe. Nakuba bathe bayethatha ke ingane bazoyondla. Ngiyayithanda ingane yami yazi. Kodwa ke bangiphungulela umthwalo nami nje sengizoqala nje ngikhululeke. Okusho ukuthi uzolala kimi namhlanje angithi. Hawu, Mzo. Indawo kumele siphinde yodwa njalo. Ngasho ngathi umzimba wami awukabi right ukuthi ngingalala nomuntu wesilisa. Ngakutshela ngathi uzozwa ngami mase ngi-right ukulala nawe. Indaba ungesilima sakho wena. Ngaphandle kama ukuthi wena awuzile kimi ngothando nje. Ufuna nje umzimba wami. Hayi sengi-right ngawo. Angisawudingi umzimba wakho. Hawu, washesha ukudikila bo. Ungakazi uthinte nje emandulo. Ingoba uyiphara sigebengu sentombazana. Ungifihlelelani ukuthi wena usubuyelene noNtu? Hey bo Mzo, musuke ngisukela wena. Thanda wena nje udliwa nje isikhwele ngoba vele ubungafuni ngihambise ingane lapha kubo. Yazi wena wazi ukuthi kwasa ngiphandle. Ngiyakubona ukuthi uyangikhanyisa. Wazobuka la. Yini le? Hey Mzo, uyithathe le video le? Usungithinta yini le? Obani lapha? Akusini lapha. Uyithathe le video le? Akusini lapha. Lalela ke. Ngiyaphuma kuwe. Ngikuphinde ungibone eduze kwakho. Cela usale ke nendoda yakho le oyithandayo. Oyithanda kakhulu. Qhubeka ngenze isilima sonke lesikhathi. Angenze ngimele mina lento ukuthi ungenze isiphukuphuku sakho. Sonke lesikhathi ngibhizi ngilandelana nawe, uyangikhohlisa ukuthi unothando lwami. Uyangisebenzisa. Ngikuphinde ungibone eduze kwakho. Ngizwisile ubuhlungu ntombazana. Xolisa Mzo. Ungaxolisi. Okay Mzo. Ngiyahluleka ukuphila ubufakazi. Ngiyaxolisa mina noNduso sibuyelene manje. Ngiyaxolisa Mzo ukuxhaphaza. Ngihlulekile ukunqaba ukubuyelana noNdu. Ngiyamthanda. Ungubaba wengane yami. Mzo, ngiyabonga kakhulu ngokuba nawe empilweni yami. Konke osenzele khona mina nomntanami, angisoze ngakukhohlwa ngalokho. Hello? Unjani baba mntanami? Iyaphila kodwa ingane lapho? Hayi uyaphila. Uma umphethe kahle kakhulu umntwana wethu. Ungcono. Eish, wendu sinenkinga entsha phela la. Kunento esesigaxele kuyona. Yini futhi manje leyo? Uyakhumbula lesikhathi ngiphelezela siyenza umkhubo odongeni? Kunomuntu owathatha ivideo and ubhizi ufuna imali ukuze ivideo yethu angayisabalalisi ku social media. Hawu. Umuntu oba yena loyo? Akafuni ukuzisho. Kodwa mina bengibona ukuthi simgolozele, simtshele ukuthi noma ngayiposta kunankinga. Bengifuna silimele uthando lwethu. Noma ngabe yini eyenzakalayo singamnandaba. Into engiyikhumbulayo ke mina nawe sayilungisa indaba yengane. Hayi okunye. Wendu, ufuna ukuthini kimi ngempela? Oh, wena ulale nami ngoba wazi ukuthi ngiwiki, ngiyakuthanda. Wendu, ufunani kimi ngempela wena? Futhi wangitshela ukuthi nomuntu wakho ongeke avume nje sidala ukuthi ulale kithi. Pho silungise nini ke mina nawe? Ngiyakuzonda Ndu, yezwa, ngiyakuzonda. Futhi nje ngifuna ukukubona manje, sikhulume lento le manje. Ngeke sangifica ke mina ngisesitobhini njengamanje. Uma ukuthi ufuna ukubona ingane, uzoyibona ekhaya, ihleli kahle nomama ekhaya. Ngena. Ngicela umnyango. Mfowethu, ngicela uphume ngomnyango. Awusanibonani bafethu, uKholike lo wakaNtombela kwaNongoma endaweni yakadayeni esigodini sakaShizuthu. Wena kuBaby Mama wenu lona bafethu ke hayi sesifike ekugcineni kweseries ke ya Baby Mama. Baby Mama bahethileka abafana. Bahethile, umhethile uMzo kakhulu. Kodwa naye ke bamgqema ngepali. Egqenywa ubaba wengane phela lo wayephika. Kodwa akusenani ke kubonakalile ukuthi hayi isikhoni sibuya ngomkhwezeli manje ke. Zahethana zahethana kodwa kusenani hayi ngisebenzile nabafowethu lawo Mzo Phara indoda erasta noNduko omnyama indoda emnyama ke hayi sisebenzile nabafowethu oMzo bengijwayele ukubabona nje la emafonini abo ko Focus Girl Focus ngambona ke naseyindabeni uMzo ya bengingazi nami ukuthi ngihleli nabo nje ngelinye ilanga ngihlale nabo sikhoveke nabo sikhoveka nabo njengamanje. Kumanje silambile, okuswele ekuseni silambile manje yabo. Kodwa sesizodla-ke kumnandi ukudla phela. Kodwa sikhovekile. Hayi siyabonga bafethu, izothintana. Bye.